Unje umuntu ngamkhambisa kakhulu uDulas umuntu engisebenza naye isikhathi eside. Ngibona mfama khona. Eside isikhathi. Then kwaba ukuthi ngize ngicina ngihlangana nensizwa zaKaNdlovu ngabe ukuthi sihamba sonke. Ngasebenza nanomjikjelwa. Nje ibandla linengi ibandla. Bese ngisebenza. Wenzani uyicala? Lapho umjikjelwa ngamthola khona uMindlovu angimazi khona. Ayehlala nabo yibe no Sicelo. Samazi lapho kahle ehamba nale nabo ke makuthiwa balapha kwaBhazuka babefika nabo umjikjelwa mangabe uBhazuka esakushayela ipeni wenogwaya wakho ubhema akubamba yona uMindlovu sencineke uma ngcomana isikhathi esiningi kwawuyo ibamba lapha ama voice nje ethathwa wonke ngafethu nomlando omngaka adi good empisi kade impela manje kufika kanjani lapho khona ngesikufihla ucross ikhehla uthathele ngeNgandlovu oyikhehla khona ngakhombisa ngisho ilokhuzana yalo vele ngifonele nje izolo right yakhehla bothi siyahlangana nalo even nala bake belicele yelizodlala ikeyboard keyboard lifike lishayela and then nale nje siya nathi lapha na uMandla uyayambiza ezolibambela sometimes yabo naye phambi kwayizolo nje vele ngifonele baba nje wena nayo umsindo akukho ukucrossana kube ukuthi nalo futhi kungifonela kwalizolo belisho ukuthi hayi ndoda kale kuwe majimisi akwenzeki kuwe ngathi khona ubutho obukhona phakathi kwenu nje wena kodwa siniphendulile athi nasho ukuthi nje noBhazuka kuyazwana noma ziningi phela idude ngesipayile ezu3 ngikhona phela ifika ezine zibona ngathi ayilapha bayayitshena lapha sithi baze inkunzo basenza noSibanibani awuze ngayibona into kanjalo hayi lutho futhi yazi luthi impela mina nje nami ngiya lapho kwayani nonke guyayo producer ibandla lapho kwayani mabemcelile abanye nje akukho lokho abantu abagcine beyikhuluma lonto lo mhlambe ku Facebook sebeqhathanisa bethi yipi inkunzi yestudio kwayani nakwa amabhozeni yabo beyimatanisa nje kanjalo kodwa nje hayi cha ayinankinga yabo Mindlozi uMandla uyafonela nomlungu lo lapha yana umfana even uyafonela namcele bezele bexoxe lapha benza bakwenzayo engabe yambambele mabe ngekho mhlambe osicelo buya bambeka kancane bebeke wathi kubambeka yensukwini so ucela uMandla so inkabi liyana nje ayinankinga lo mfana omlungu akanamsindo nami ngiyaya lapha ngiguyaya ezinye ke itudio ke noma singajwayele ukuya ngoba iqhelile ezinye esijwayele nje uBhazuka no yani iba abantu nje esisondele Mindlozi futhi umsebenzi wakho la ekhaya yini enjini and then bese kuba na uproducer ke mangabe phela ngithi ama-artist manje awabi nabo producer so obvious mawuhleli la uthi uzorecorda kuphela kufanele uphinde umqondise umuntu uthi hayi ndoda mawusho kanjena azizama ukulungisa singanjani masingake sithi ukuthi yabo so ngizothi umculo uphethe uproducer uPatrick Mfowethu umculo nawo usafuna ukuproduce ngivele ngixakeke mina uyathi ukuproducer yini bafethu anichazele nje lapho ngoba ngizo understand lapho ukuproducer mina ngokwamukazi mfowethu ukuproducer abantu abaningi bayitshela ukuproducer ukulokhu nje ucofa yiwo engine nje ukuthi ngoba nakho uyathinta lapha usuphi no ukuproducer kahle kahle okubaleke into ebaleka kakhulu uma uproducer ukuzoguide umsebenzi ukuthi amaphutha yonke into ukuthi mhlawumbe ingoma uyibeke la uyayibona yena mhlawumbe njengathi nje mhlawumbe yimi umculi mangifika mina ngazo nje uzobheka ishaya nje kanje ingoma so umuntu oproducer uyayibonda ilayi uyibeke endaweni engekho kahle ekushintshisa ibeke kwenye level noma mawucula kugada amagama noma mawucula bheka ukuthi ukhuluma ihlava yini into enjengalezo usunganayile uzwazi nje yabo ukupha nje omunye umqondo producer so kuba yilokho bese kuzoba nokuthi uyathinta futhi ya-engine yena producer lona kodwa kuhlangana okubili kahle hle kuqala ngesikhathi samakhampani bekuthi ikhampani beyingezi yonke ikhampani estudio angithi artist beliphathwa ikhampani so ikhampani bethumela uproducer estudio eyoguide yonke eyoguide umsebenzi estudio mabefika bazofika mhlambe kuno engineer but uproducer uzobheka wonke umsebenzi ngisho isiginci ukuthi hayi mhlambe mungajiya kanje yabo uzobheka wonke agade no-engineer ukuthi hayifaka lama drama athile yenza into ezikanje ukulalela nje akwenzeki ukuthi uproduce umculo onenkani usabathe bakhona yabona nje mina kahlahle mina njengami nje futhi mina nginokunceda lapha sengize ngigcina ngasebenza nabantu engaziyo ukuthi hayi bayangazi igalelo lapha kunebandla encane ukuthi uyazama ukumnceda umfana uyambona ukuthi yena into yakhe